Hey, yabona isihluku ake ngiqale ngibingelele isizwe sonke isizwe sonke sandaba ezitha. Ngibingelele bonke abantu ngibingelele bonke ngibingelele wonke amakhosi waseDlinkulu. Cha, khona ngithanda ukuthi ngibonge kancane noma kungakafiki la engibona khona ukuthi buyeziwa ubulungiswa ngoba isikhathi sisiside lezi ngane zami zafa. Mina ngokwaNtuli mina ngubaba kaNhlakanipho noSanele. Lezi ngane zami ezabulawa amaphoyisa ngaphandle kwesizathu. Ngigijima wonke ama-police station ngifuna ukwazi ukuthi lezi ngane zami bezinapha amacala. Ayikho i-police station angayihambanga lana nje la ayikho i-police station angayihambanga. Uma ngifika e-police station ngisho amagama azo bathi akho macala abebenawo lezi ngane, futhi kungekho macala abebenawo abakaze beze beboshwe nangelinye ilanga. Lezi ngane zami zibiziwe zabizele emhlanganweni, mayibizwa ibizele emhlanganweni, mayiphuma khona indawo kuthiwa kwaRamdaris. Mayiphuma la kule ndawo ehholo la kwaRamdaris, zithena mayizongena emgwaqweni kumakhaya zamiswa amaphoyisa ama emayimisile amaphoyisa zaphuma emotweni ayilalisa phansi ayikhathela ngey'nyawo, abuya wayithatha ayifaka phakathi emotweni yazo lezi ngane zami. Emayifaka emotweni yazo lezi ngane zami nalaba bakabiyela abawu-2. Kodwa-ke mina umndeni nje wakwaNtuli ufele zingane eziwu-2. Laba bakabiyela zibongo ezakabiyela, omunye owaseshowe, omunye owasemalimoto. So lezi ngane mabeyigcoba ngey'nyawo beyibuyisele phakathi emotweni. Mabeyibuyisela phakathi emotweni bese bayadubula lapho. Umbuzo wami ngoba kuthiwa zadubula nini? Futhi okungiphatha kabi kakhulu yilo owabiza ingane zami wayibizela emhlanganweni. Zifile ingane zami akaze zeqhamuke ezosikhalela phela njengokuthi bengazi ukuthi kwenzekeni. Mina nginankinga noma ngambulala, anginandaba vele ngifile. Yabo anginandaba nje noma ngambulala, anginandaba futhi akukho engizokusaba ukukhuluma ngoba vele ayikho into engiyiphilelayo mangaba kuzobhuqabhuqa ingane zami ngaphandle kwesono. Yabo, okokuqala ukhuluma uthi emakhuluma emaphepheni uthi mina ngingena ngapho ngoba kuthiwa lezi ngane bezinamacala. Uma ngaba bezinamacala bezingaboshwa ngani ngoba bekhona amaphoyisa abemgadile lo obebiza ingane zami, bezingaboshwa ngani lapho? Yabo, lezi ngane zisuka kule hholo kade zikhona ayihambanga ibanga elide. Wona amaphoyisa mangaba kuthiwa zigebengu, mangaba kuthiwa zigebengu lezi ngane zami, atshela ubani lamaphoyisa ukuthi lezi zigebengu zilapha? Ubani wethe ngoba phela akukhona ayihlali lapha bebizwe emhlanganweni ehholo. Asatshelwa banika amaphoyisa ukuthi laba abantu enibafunayo balapha noma ngaba bebenamacala, kodwa asatshelwa ubani ukuthi laba abantu enibafunayo balapha. Mina ngifisa ukwazi ukuthi wona lo mhlangano amaminithi wawo umhlangano athini, abasesha bebheke kumaminithi womhlangano laba bebizele wona ukuthi kwakuwumhlangano osile noma kwakuwumhlangano vele okubulawa iy'ngane zethu. Yabo, ingiphatha kabi kakhulu lento. Yabona ngingaka mina ngizacishwe yilento singize ngisho ngithi kungcono khona ukuthi ngafa kunokuthi ngihlale ngiphatheke kabi. Akudla angikwazi ngisho ukudla ngokuthi kubhuqabhuqa ingane zami. Lento ayikho kwenye indawo, ikusepolitikini. Noma mina ngazi lutho ngepolitiki kodwa isepolitikini. Kodwa ingane zami zingenela ipolitiki, ngangihlala phansi nazo ngathi batabami ipolitiki yabulalisa. Ngicela niyeke lento. Ingane-ke misingenela ipolitiki ayikhuzeki noma ngabe umdala noma ngabe ungakanani akakhuzeki, kodwa mina ngangihlale phansi nazo ngathi batabami ipolitiki ifikele kuthina, baphelile abantu ngendaba yepolitiki. Ngicela niyeke lento njengoba laba beqamba amanga bathi ingane zami ukuzigebengu. Lezi ngane akekho umuntu wesigebengu ongasapota umphakathi ongaka uhambe nawo ukuthi sofa la esifa khona.
ngoba zobona umphakathi obungaka nje khona babamakile ukuthi obani nobani abanye basaba ukuzala ngoba basabela impilo zabo ukuthi mebephekezela thina bazobulawa bobulawa ukuthi bahambe nathi yabo vele nami ngiyazi ukuthi zoba ngikhuluma la anginandaba hayi anginandaba khona anginandaba nje noma bangezani kumina bengihliza bengibathele hayi anginandaba hayi njengamanje njengoba i-case iqhubeka enkantolo yini olindele ukuyibona yenzeka kulindele mntanami lindele ubulungiswa mangase wenzeka ubulungiswa ngoba lento ibona ngisho ingane encane ukuthi khona uV owawudwetshiwe ngalezi ngane uyabona amaphoyisa uma ngasekhuluma iqiniso ukuthi ubani owathengile ngoba athengiwe lamaphoyisa ubani owathengile yabo uma ngasekhuluma iqiniso nje ukuthi ubani owathengile kungaba right yabo ngaxola enhlizweni yami ukuthi cha bani thina wasikhokhela imali wasithenga ngisho ingane encane iyayibona lento ukuthi hayi ukuthi lezi laba bantu bebezigebengu kuphela khona wengemuva kwamaphoyisa akhokha imali amaphoyisa adubula ingane zethu hayi ukuthi ngisho ingane encane iyayibona lento ngeke mangaba ngihamba nawe uvelele isidumo ufe kodwa ngingasondeli emndenini wakho yini ngingasondeli emndenini wakho ngisho ukuthi awu bobaba noma bomama noma ihlobo zalo ubani sevelele into ethile endaweni washona manje ngithi ake ngize kunina ngizonibikela noma angazi ukuthi bokwezekile yabo uyabo kufa abantu abawu4 kodwa lo bababizile akaze ezevele kuyo yonke imizi ihlukene le mizi imizi u4 imiza yaba abantu abafile mina lezi ingane zami ezu2 ebese kuzoba bakabiyela abawu2 kodwa le nenye ingane yami ibiblonga ekhakonina kaShanda fanele ngaba bayake nakwashanda ngokhuluma ukuthi khamena lezi ingane le ngane ukuthi usanele ibiblonga ekhakonina kaShanda kodwa lo uhlakaniphi ubebhlonga ngaphansi kwami njengobaba wayo ngoba benami yabo kodwa nayo lo ukudosalela ingane yami akaze kuzokube khona umuntu ofikayo futhi ngisho abaqembu akaze beze beqhamuke bezosikhalela beze ukuthi sishonele zingane abaqembu impela-ke abaqembu kodwa ngiyababona kufa umuntu oyedwa begijima beye khona behambisa ukudla thina sifele inqaba yey'ngane akaze beze bevele kuthina bengaphosisi umlomo wasemalimoto owafika ekhaya ezongigalela ehamba nekhansela okuthiwa uTembe yibo kuphela abafika lapha ekhaya bazongikhalela ikhansela leli lesemalimoto okuthiwa uTembe laze lakhipha itende langinikeza itende ngoba nami ngangixakekile ngoba abantu abawu2 same time yabo mina ngiphuphile njengane zami zifile ipolitiki kuthi emva kwalokho kwashona enye okuthiwa umthoko nayo yabulawa yabo yabulawa kihleli ke yona ihleli endlini bafika abantu bayidubula phakathi endlini